Into ezokwenzeka la wonke umuntu kumele egcine efikile kule meeting esoba nawo ngomhla ka-30. Wonke nje umuntu ozaziyo ukuthi ungaphansi kwebranch kaNongoma uma umlandeli weqhawe fika. Into engayisho mina ukuthi nitshele na wonke umuntu ongekho la njengamanje kule conference kube ukuthi ulalazi. Mana animene kancane madoda. Ngisabamba naye ikhole ephuma le eMaritzburg. Yebo ntombi ebhesi. Unjani Ndu? Nduna abalandeli beqhawe le kwaNongoma. Hayi ngiyaphila. Hawu, ngafonelwa enkulu namhlanje kwenze njani? Ayibangisathintana la. Kade suka la emcimbini namba kahle kodwa nisuka la eThekwini senibheka kaNongoma. Hayi kwahambeka kahle kakhulu. Sibonge nje nakho ukuthi uzosicheck bakithi. Yazi ngikhuluma nje la ngibhizi nezami sikwi conference call. Sidingida lona lolu daba lokuthi abantu manje abaphume kuma CD bengene la online because into enothisisayo la abantu abafuna ungena online. Hayi ngiyakuzwa. Hawu. Nginokubona lapha enkundleni kweWhatsApp uma status uphosa lensizwa le yangapho kwaNongoma bathi umuntu wasemzini nixhumene kanjani vele? Hayi inkabi yami leyo makhelwane wami ngimphethe nje akupheli ngisho iminute ngiyakubo la ngezansi. Umuntu kanjani vele? Usethathile. Hayibo wena. Wasukweshina kangaka ngaye. Kwenze njani? Hayi indaba yande. Yazi phela ngempela sonto ngizobe ngilapho kwaNongoma. Mungena nkinga bengicela lana ukuthi ungihlanganise nayo lensizwa. Hayibo. Hayi kuleke. Ngizokuthinta nje imali yozilahla kunina. Ke sikhulume kahle hleze uzoyizwa. Ay. Ungabusafona sekikhona. Ndoni. Hawu ntombi ebhesi. Yaphila. Hayi wena. Bengithi uyadlala ke mawuthi yeza. Ikanjwa namakuza kule ndawo yala ngakini. Itekisi nje lalala ngishiyele phesheya ngase ngisuka ngiyofika la. Ngalezi zami inyawo ngingakwazi lokho. Hayi uyadlala wena, uyadlala. Siphila kanje nake. Siphila kanje intuthuko iyanensa kule ndawo. Hayi ayibonakalela ngeemoto zakhona Nkosi yami. Hayi asivele singena phakathi uthi kubambele. Mana ke ngaphambi kwalokho khona lo muntu. Hayi ukhona ngizohamba ngiyomlanda khulileka. Kulungile. Letha ngikubambele hawu. Hayi kulungile Ndoni. Azoke. Hawu intombi ebhesi. Ya, ikhona ke la kaQwaba. Hayi cha, ayikho intuthuko ngempela la kusangena emageyithini njengenkomo. Hayibo. Kanti nini nduna zokwenzani? Uma lo mculo wenziwa na ngihoreli namaqhawe. Hayibo. Hey, intombi ebhesi. Ndona. Mana phela. Ugcina ungangitshelanga phela ukuthi kuhambeke kanjani. Ikhambekile kona. Ngoba
Ngokufika kwami kuleli zwe ngifike ensukwini zayizolo nje. Hawu. Ngisuke ngesikanongwambu le kwelakithi eMkambatsheni. Khalala kulezi indawo zonke bekhanyela ngakhona la. Hayi ngezwe kahle. Kunjalo. Awusasho. Kahle uhlose ukuyibona ngempela lensizwe. Akubonye. Hayi ngezwe kahle. Kumekile. Yazi angivele ngingamoshi isikhathi, angivele ngimfonele yabo. Enze njalo ndona. Ngivele ngimfonele. Ivele ikhale. Andu. Sho umuntu asemzini. Buka phela ukhona ekhaya? Ngiyakhona kapya. Hayi kuhleke uma ukhona yonke into iqondile. Buka phela kunomuntu okhona la ofuna ukukubona. Ngiyaphuthuma nje into engingacela kuyona njengamanje yeka noma yini into oyenzayo lapho uphuthumuze la. Noma bengisebhizi okay ngiyeza manje. Hayi angibone ngawe kaphi. Sharp. Sure. Hayi njengamanje uyeza. Manje awunalo nje kodwa uvalo. Lo tostalo. Hayi wena. Awungezi lisho ngiyiwani njengobona. Uyayithemba. Okusemthethweni. Asithembe yonke into izohamba kahle yabo. Sithemba kanjani phela? Ngiyazithemba mina ngalapha. Hawu usefikile. Umuntu asemzini. Sanibona. Hayi. Njani? Ngiyabila. Siyaphila. Into asemzini ngala. Ndu. Umuntu obebhizi lo. Usuka le ePietermaritzburg. Usuke nje ePietermaritzburg efuna ukukhuluma nawe nje mathuba. Ufike nini la? Uthi ufike izolo balale hotela ngoba eselana ke namhlanje. Okay. So don't be busy. Masithetela nje ngesikhuluma. Hayibo ukhethekile ngikade. Kakhulu. Hawu. Hey, bengazi ukuthi kumele ngize ngiphume nami. Hayi kulungile kodwa angihloniphi isinqumo sakho. Ngizokuhlebulela amafanele ndona. Ungahambi kakhulu. Okay. Yebo njani ke? Ngiyabila. Siyaphila. Mntana omzali. Ngaphambi kokuba ngichaze kakhudlwana mengingabuza. Unangakho mama ekhaya? Iminyaka? Yebo. Kungani kuze kufanele ngichaze iminyaka kamama? Uyamazi nje ungasabi. Angizwe? Ngiphi? Iminyaka yakhe? Yebo. Ngicabanga una 50 kulonyaka. Kwawedelela ke lokho. Ubadelela umelekelele. Eneminyaka emingaka khona izinto asazenzela zona kanjani? Ukuvuma kanjani lokho? Uqonda ukuthini kahle? Angizocela umchazele. Ake ngingayeke kakhulu ngoba sengikutholile bengikufuna. Ake ngizichaze kafushane ukuze ngizoqhubeka nenkulumo yami. Ungakusho ichaze. Njengoba besichazile induna. Intombi ebhesipha ngoba ngiqhamuka phansi endaweni zomkhambathi eMaritzburg. Lana ngizoba nesifiso kanye isicelo sokuthi ngibe uSikoni kodadweni. Uma lo wazana bazali ngibe umsizi kumama lo oseneminyaka edlulele. Yonke lento imayilana nami. Angekho umuntu. Awusho uqinisile noma uyadlala phela ngeke ngazi noma uyadlala. Ukuphi eMaritzburg usuka khona uzala uzodlala nje. Okungabathoyizi. Angikhulanga impela ngabo kodwa khona amahlathi. Mana ke inhloso yakho kahle yini kukho konke lokhu? Ngiyalahleka. Ngenzela ukuthi mhlawumbe uma uthi serious nami ngibe serious. Inhloso kuzongumelekeleni. Ayikho enye inhloso. Njengoba bese ngikuchazela. Cha ukuthi manje ngizama ukuba serious yabo. Manje angifuni ukuthi ngiserious kade uyadlala kodwa uma uthi serious ngathi nje mhlawumbe uthi ukhuluma ngothando usekhona umuntu engathi uyakhetha ke azange ngithi ngiyithanda ngithe ngifisa uzobumelekelele ukuthi ngizohlonipha ekhaya angithi uyabona uthando ngilufunda ukuthi ufuna ukuthandwa ngayiphi indlela cha ngisho ukuthi ngikuthanda futhi ngeke ngize ngikusho lokho
Yazi nasisona ngihlekisa njengoba inkamuntu opepesa. Akuyona inkinga lokuhleka lokho kodwa uma uzokuthatha ukufaka ekhanda lokho engikushoyo. Cha wesisi wami yazi hayi ngoba mhlambe ngizama ukuyithatha ngathi lento uyadlala. Uma ngabe ukuthi userious usekhona umuntu engayo empilweni esengiphila naye njengamanje. Nami bengingathuka ukuthi intizwe ingakayinayo umuntu kodwa akasikho lapho. Ngingamhlonipha naye. Akuyona inkinga leyo. Sibambisane bese sisiza lo mama osekhulile ekhaya. Yazi wesisi wami mina njengomuntu osemehlweni abantu nginenkinga yokuthi ngeke ngimazi umuntu oyisitha sami, ngeke ngimazi umuntu othunyiwe. Ngizothini uma ngabe kuwukuthi uthunyiwe kunabantu abathile ngale emva kwakho abakuthumela ukuthi uzocela igama lami phansi? Ngakwenza kanjani lokho? Ngeke ngize ngazi baningi abantu abayizitha, abanye beza ngokuhle, abanye beza ngokubi. Ngaphandle kokuthi nginamuntu engithandana naye, ngiyasaba ngoba manje ungathola ukuthi kunabantu abakuthumile emva kwakho. Angeke ngize ngikuphikise. Kodwa cha, angiyena-ke lo muntu. Angithunywanga. Ngingasho ngithi ngiyisithunywa ngoba ngithunyelwe ngokuzwayo ukuthi angizohlonipha ekhaya kimi. Kepha ngithunyiwe ngabantu abaphilayo. Yazi yasisi wena hayi ngiyaxolisa ukuba ngathi ngiyadlala noma kuhleka udaba lakho. Kodwa manje ngizizwa kufanele ngenze kanjalo. Wesisi nginayo umuntu engithandana naye njengoba sengike ngasho and ngijabule la engikhona. Angisho ukuthi ngiyakuphoxa ngalokho kodwa usekhona futhi angicabangi ukuthi engakujabulela ukwazi ukuthi kunomuntu engithandana naye noma kunomuntu engishilana naye ngasese. Ngiyibhadi nangenhlanhla awuzange umeshela ngithi lowo muntu. Angizange nithi niyathandana uzofunda kuwuthanda. Uma engachazele kahlezi angazwisisi. Echazelo by mina. Umazi kangcono angimazi mina. Yazi sisi angithandi ubonakalelwa okukhona okungekho. Angisho ukuthi lokho zengakha kukho kodwa ngiyamthanda kakhulu ngoba ungibonisile uthando lomuntu. So akungifanele ngempela ukuthi ngibonakale isizathu sokuthi ngimphoxe ngaleyo ndlela. Into enhle kangaka afika nayo enhlizweni yami. Uzobe ungamphoxi ngoba ngifike namsindo. Ngifike ngokuhle kodwa ukuthi sizohlonipha umama ekhaya simelekelele lokho asazenzela kona. Ingafanele ngakusakwenza. Kumele ngakusenomelekeleli yena useyahlala khombe. Kunjalo njengoba umelekeleli esekhona futhi ngisendleleni enkulu manje izokuthi asondele ngasekhaya azomlekelela ngokupheleleyo. Angikuboni ukuthi kunecala lokho. Angale. Kepha ngifisa ukuba yingxenye yalo umelekeleli. Siswami akaze ngikuhlele empilweni yami ukuthi ngibe nesithembu ngoba angizwani ukukhuluma futhi angizwani nomsindo. Angisho ukuthi abantu abanesithembu bathanda ukukhuluma. Kubafanele kuyisabelo sabo. Ngiyeneliseka ngayo lokho. Ikhetha lapho akekho wathi isithembu siya ngokuthi kumele ukukhulume nami. Abanye ba-understanda ngokuthi kumele kube khona imali. Ngize ngaloku ngize ngakho ukuthi ngizohlonipha umama ekhaya. Isicelo sami sisodwa. Angifikanga namsindo. Kepha ngizomhlonipha lo khona njengoba usuchazile ukuthi ukhona. Ukhona bakhe ngisho ukuthi ngizomsusa. Wethu ngihlonipha indlela esuyihambile ekhaya. So kuzomela ngihambe eziningi izinto engishiye ngasendlini. Ubonakala uzokwenzeka kahle kahle uma ngikhiqize ukuthi sa. Hey. Ndabebeza. Ya, manje napho sengidibana nomzoyi esephuma. Yini inkulumo isesheshe yaqonda yini? Khona kukhulumekile akufikanga kodwa isiphethweni. Hayi wena. Usuthi ngimi manje. Kukhulumekile ukuthi ikhanda lalo muntu uqinile kodwa mangiseyimi hayi ngeke kugcine la. Hayi, inkinga ke le. Manje senza njani? Sithathe ikhwama ngiyakuphelezela uyogibela erenkeni noma kuzoba kanjani?
Ungakhululeka ndona iphakethe lisaqinile sikhozolola futhi kulezo ndaba. Uyabona. Ngiphinde ngituqo. Ngiyabona. Ngiyazi ngikhulume naye futhi usulinda kusasa. Engakusho nje bebhezi. Noma ngingaqina iphakethe kodwa asingamoshi imali phela. Into engingayizama mina ukuthi ngizamele igumbi lokulala la ekhaya, amagumbi maningi khona nabangekho emagumbi nabo yabo. Yabona singabonga ndona. Ah. Ish.